Wait. Okay, ngicela uku-explaina into eyi-1 ukuthi I'm from ngisuka kwenye icebo lethu mina la. I just have sense ukuthi ngizontshela ukuthi ukudla kwenu akukho. Ngiyabonga. Yes, what I can understand, icebo lethu ne ihamba ngokuthi who are you, your president, because I've seen them burying uZwelithini, I've seen them burying iQueen yase ZA. Bayenza kwaZulu Natal bayenza kahle, but bazos disappoint us ngumphakathi waseSoweto ke. Let's take it further man, let's take it further. Anisho lutho khulumani bantu baseSoweto. Yebo. Icebo lethu. Phansi kwecebo lethu, phansi kwecebo lethu. Yambili. Guys, this is what is happening right now. Soweto, icebo lethu didn't deliver the food yakwamyeza. Kana zawethu sewubeka khala ngecebo lethu. Ngeke ngayipost ivideo la, I think it was last year, if it not last of last year. Icebo lethu lingenzanga kahle kweminye imncwabo. Kwathiwa hayi ngicindezela ibhizinisi labantu abamnyama nabathiwa ngempela bafethu siyafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani ngecebo lethu. Sisebenza njani mangabe sekune issue efana nale njengobona omunye wabasebenzi wakhona confess ukuthi ngempela uzosho ukuthi ukudla akukho. Nange video engayiphosta eqaleni yayimayelana nokudla. Ake ngizuvula lakho mhlambe wayisebenzisa icebo lethu ya-Twitter kanjani noma ukuthi ngempela lento nokuyenza kuwena kwakwenze njani bafethu. Asifisi ukuthi sigcinezele ibhizinisi lomuntu omnyama, kodwa siyafisa ukuthi umuntu omnyama athuthuke. Siyafisa ngazi ukuthi bengenza kangconywana. Sekukaningi abantu becomplaina, and nale video engipostela eqaleni ba-complaina, abanye baphumela balothi cha laba fihlela kahle icebo lethu. Angifuni uqhamanga bakhona abantu laba fihlela kahle, kodwa futhi bakhona abakhala ngalo. Ngeke ngizuvula lakho lapha comment section ukuthi ngempela kuthini ukuphawula kwakho. Ungakhohlwa ukusubscribe ngisho ukuthi uyalike uyayifollowa i-channel ukuze njalo masifaka la eyishisayo kube wena oyithola kuqala.